Yebo dlozi lamadlozi, dlozi lezizwe, dlozi lokuphila, dlozi lokukhanya. Cela nihlangane emadoda nakho ukuphila. Abantu baphila emhlabeni izizwe zonke. Kumagumbi amanye omhlaba abantu bazophila, abantu into zonke zabo zizoba zinhle. Bawukhanya babe nemali. Cela ukuthi kumhlaba wonke jikelele abantu basinde, abantu baphile, abantu into zenzeka. Masikhuluma ngesigubhu, sikhuluma ngento enje. Sikhuluma ngento ezokwenza ungalambi, ngento ezokwenza uhlezi unemali, ngento ezokwenza amabhizinisi avuleke, ngento ezokwenza yonke into oyikufunayo, noma ngabe kunomthakathi, noma ngabe kunamanzi amnyama, noma ngabe kunani, ikuvulela izinto. Lento engishoyo ngiyigaranta u-14 days uma usithathile isigubhu sikangobe sewahamba naso. Noma ngabe kwakwenzekeni uthola imali noma ngabe uyagembula, noma ngabe unamabhizinisi wavulayo, noma ngabe ufuna ukuvula amathende, noma ufuna ukuba namatekisi, ufuna ukuba nebandla, nazi isigubhu. Ngeke uhlupheke, kholwa lento engishoyo. Suka lapho ohlala khona uze kuNgobese akusize. Yekela ukuyibambezela, lokhu buza abantu. Uma ufuna ukubuza, buza yena, ngoba inamba zaNgobese zikhona ku-YouTube, zikhona kuma-Facebook, zikhona sikhona ku-Instagram, ilokuzana ne-social media isikhona. Abantu bangaxanxa into eningi. Sikhulume, ngoba into ebalulekile ukuthi sikhulume, ufone sikhulume, ngikuchazele. Nginalo ithuba lokukuchazela, ngeke ngakuchazeli uma ngibuza, kodwa ufike la usizwe. Ngisho umuntu ogulayo okuthiwa akasindi uyopha, ngisho kuthiwa umuntu kuthiwa akunqamuki, kuthiwa akatholi abantwana, eze la sifike simsize, siyahlola, siyathandaza, siyamlekelela umuntu. Unezitha abantu bakuzingela, bakufuna ngesibhamu, fika sikusize. Unabantu abakulandelayo abafuna ukuxoxa emsebenzini, woza. Unamacala ohlala wenzela wona, woza. Sizofike sikusize, ngeke singakusizi ngoba sihlalele lokho manje la. Njengoba sihlezi la, sihlale lokho. Uyofika kule ndlu engaka, iyona uyofika uthole ukuphila, uphumule, usho ukuthi ngasiza umfana waNgobese, ngithi isemtuba uyokuthola ukuphila. Ngiyabonga.